Yingakho nje ngicela ukuthi ungivumele ngikulekelele ekukhuliseni indodana yami. Ngiyacela. Mawucabanga kwayona leyo ndodana yakhe iyakwazi njengoyise wayo. Mina nawe simuzwe kahle uPhakamani ukuthi akasakuthandi, usethanda mina. Manje yini inkinga yakho, uhlulwe ukwamukela lokho wena? Oh, ngamukele mina. Isho nje wena ukuthi ugcika ukuthi ngithandana noPhakamani and abantu bayakuhleka la ngaphandle. Vele vele kanti mfethu ufuna nje Phakamani. Ubona nje kule mfana umphuco wesangoma. Yazi ukuthi angithanda ukukhuluma ukuthi u-useless Phakamani. Ukhanyisile nosenze bayapepenyeke emgwaqweni nemoto nengane yakho. Wena-ke ke hlala kuncela iy'thupha kanje. Eyi, yazi kwesinye isikhathi ngathi ngavele kuvuleke umgodi ngingene phakathi. Noma ngihambe ngingaziyo ukuthi ngashonaphi. Hayi bo Nokuthula, cela ungayisho leyo nto. Uma usuhambe usimukisana lokho. Angisakwazi ukuhamba mina and uzongisiza ngento eyodwa, into ezokwenza ukuthi ngigcine sengikwazi ukuhamba ukuthi wena kumele ungibizele uMangobese. Khohlwa-ke Jabulile, yabona ngaphandle khona umgodlagodla wangempahla. Kodwa-ke inkinga yakhe akasakwazi ukuhamba, uthe uma angasabonane nawe mhlawumbe engasukuma. Hawu, kanti iqiniso limahle ukuthi uJabulile asakwazi ukuhamba? Awu, njengoba ubona nje makhelwane, induku zidla umninizo. Okay. Okay, Jabulile. Ngithi ngitshela ukuthi amanga lento ekhuluma. Jabulile ngithi ngitshela ukuthi amanga lento eshow man. Jabulile ngitshele man ukuthi amanga lento eshow Jabulile. Jabulile ngitshele. Ngixolisa MaNgobese. Kodwa ngingagatshwa isikhwele ugole engasafuni ukuthi kanti ngiselapho. Hey wena. Iphi ingane yami? Iphi yakho? Uyabona ntombazane lento yenzile ifike ekugcineni uyangizwa? Angizwa ukuthi ngithini. Yabona Jabulile, wenzani ngempela kumanje inhliziyo baba? Manyana abantu awenzile. Waphenduka umbulali ongenanembeza. Yini ngempela uthi angikwenze njani ngempela mntama? Uthi angikwenze njani? Uyabona wena? Ngoba uyamvikela lo ngoba udadewenu. Sala naye ngoba ngiyakubona ukuthi ngathi wena uqola lakho liseduze. Mina ngeke ngime lento enziwe wena. Uyabona le ntombazane? Le nto phakathi kwami nawe ayikapheli. Sala naye. Okay. Wenze Jabulile. Ubulela ingane ezimbili engenacala ngenxa yesikhwele sendoda eshadile, ngenxa ufuna ukubhulinga ngegazi lengane yami. Iphi leyo ndoda? Iphi yona leyo mali obuzoyithola ingane yami? Jabulile, angifuni nokukubona emehlweni akho. Angifuni nokukubona emehlweni akho. Futhi ungiphathele umakhelwane wami. Khala ngampela hlaba bakhona bazocela kubona usizo bakusize. Mina nje ngeke ngimele le ndaba yakho. Ngempela baba uyenzelani yonke le nto? Ngiyakuthokozisa ukubona iy'nyembezi kamama zehla mihla namalanga. Hhayi kanti-ke mfana wami usemncane, impilo sazoyibona ngelinye iso. Kwesinye isikhathi mfana wami izimfihlo esiyigcinayo suke singayigcineli ngokuthi ngoba singathembekile noma sifuna ukuphatha kabi abanye abantu kabi. Kodwa suke sivikela imindeni ukuthi mayingafihliwe. Kanti ngempela ngempela noze nibone nini ukuthi akukho okufihliwe okungeke kuze kuvele? Ah mfana wami kuningi futhi baningi esibangcwaba beyimfihlo ezithi noma seyivela zivela sibona sebafa zivela ngabanye abantu kodwa nje azibudali bona uzona ubungozi njengaloku zayizovezwa yibona uqobo. Azi baba, mangilalela le nkulumo yethu yangicacela nje ukuthi khona shuthi imfihlo sayifihlile phakathi kwakho noma obonayo ukuthi uma ngabe ingavela ungabhidli kuphele nje lo muzi lo. Ufuna ingane yami mina? Hayi ngiyayifuna. Cela mina ngingangibuzi. Cela ungangibuzi gwala ukuthi kwenze njani. Ngoba kuyimanje sibhizi siyavuna siyavuna sivuna sonke manje kodwa watshala wedwa. Yazi mina nkosazana ngisaqonda manje ukuthi kwenzakalani. Kanti utheni kuwena ujabulile? Kanti bengani niyolungisa izinto? Mama ngicela wehlise umoya, ngicela uhlale phansi. Sizoyilungisa yonke le nto le. Kanti ngempela angikhathali nomsindo la ekhaya. Yazi mina bonkosi okungikhathazayo ukuthi uma wakho khona okumphazamisayo. Sonke siyazi ukuthi uSamkelo akasekho. Okusho ukuthi yiphi le ngane asekhala ngayo manje angazi ukuthi yiphi. Futhi siyazi sonke ukuthi uSandile uvakashele u-anti futhi uvakashiswe uwe mama ngoba uzumbalekisela ingxabano egcwele ekhaya. So manje yiphi le ndodana okhala ngayo? Thulani, thulani ngoba nathi ukuthi ngifuna ukuthini. Ngicela nithule. Wena gwala usukela ojona nojabulile angithi? Hawu. Seqhamuka konke lokho manje nkosikazi ngoba sesidlulisile nje kudala lokho. Ujabulile wanesikhwele nami gwala angithi? Hayi bo nkosikazi. Iqhamuka yonke manje le mibuzo. Ujabulile. Wahluleka ukumnikeza uthando wena waze wanesikhwele nami wazobulala ingane yami kwa. Uyangizwa? Zongiphendula khansile noma cha. Ngikubuza ukuthi ubufunani emotweni kaSenzo. Phakamana usho, ikhona kodwa into engaye ngayenza ngadala ukuthi ungangithembi. Ngiyakuthanda Phakamana. Angeke ngize ngibuyelane noSenzo mina emva kobuhlungu obungaka ngenza bona. Kanti wena ungithatha kanjani ngempela? Ungasho ukuthi ngithatha kanjani khansile ngoba uzobe ungaqali ukuthandana nalo muntu. Wakwamthanda umazi kahle ukuthi uyinhloboni kapende. Ngoba nakho wena imali. Manje uzothi umthandelani-ke imoto. Seriously Phakamani, asikaze odlulani manje kule nto. Phela uSenzo ubaba wengane yami, lokho kumele ukwazi nje. Ungalinge nje uphike ngolanga elihle langa elihle mdala kabi akamdingi lo Senzo. Ube kade ke ebusona konke lesikhathi. Angithi bambe pepenyeka nalamantombazane ebhamshela. Manje ngoba nakho usubuyile futhi uyezwa ukuthi uthandana nami memfu. Ngixolele uma kuzwala ngathi nginesikhwele kodwa vele nginaso. Phakamani, yazi nginento ekumele uyiqonde. Mina angisebenzi. Nawe futhi awusebenzi. Uma wami adinga ngisho ukungibona emagcekeni akwakhe. Uma ucabanga lokho ingane yami kuyibeka kuphi? Ngiyaludinga usizo laSenzo Phakamani. Nami bengingathanda ukuthi abuye empilweni yami kodwa angina choice. Ayikho into engizoyenza. Ya ngiyakuzwa Khanyisile kodwa nawe into ey'fana nalezi kumele ungitshele zona. Ngihambe ngizizwa sengizizwa ngabantu. Oh, come on Phakamani. Le nto yenzeke khona namhlanje and ikhanda lami beliphithene ngingazi ukuthi kumele ngenzeni. And futhi bengicabanga nje. Cabanga ukuthi uSenzo ngivele ngimnikeze wona ingane. Sasangana ngempela ke manje. Le ngane okuvuka waze washiya isikole uyofuna itoho ukuze uyondle. Ingane ukade uva nayo iminyaka emingaka usufuna ukunikela ngayo kuSenzo ngesikhathi esincane kanjena nje. Hayi uyagula. Macabanga Phakamani mina ngiyathanda ukuyenza lento engiyenzayo. Angithandi. Kodwa kuyangiphoqa. Ngibona kahle ukuthi uma ngingayenzi lento ngeke kube khona ukuthula phakathi kwami nomama. Angisebenzi, anginamali, even imali yokuyokhokha Ubani? Awulibambi ngani? Kuyena umuntu obalulekile. Ngazile. Baba ima. Hey, angiye ngani? Ngibuyela umuntu obulala indodana yami, angiye ngani? Baba, yazi lento yokubulala kumele uyicabange kahle. Uzoboshwa. So manje lento izosifaka. Ngamane ngiboshwe manje, ngiboshwe lento engiyaziyo. Ngamane ngiboshwe manje. Bekuzoba njani-ke baba ube noma ngithi uthathe isinqumo esithathayo ukuthi naye akubulale njengoba nawe umbulalela ingane yakhe. Hey, nkosikazi, izinto ezingafani lezo. Wena ungene la endlini, uvuthe uthi bheke. Uthi wena ufuna ingane yakho, ungafa umuntu. Manje sajikele. Baba ngicela wehlise umoya noma wehlisile umoya. Lento yakho yokuthi uzobulala umuntu uzobulala umuntu izosifaka enkingeni. Lento kumele siyicabange kahle. Siqhamuke nesinqumo esizokwazi ukuthi singafaki wonke umuntu enkingeni. Yazi le ntombazane ngiyithandile. Ngiyenzela yonke into. Kodwa manje ngibona kungcono ukuthi ngibulalele ingane yami. Emva kwamanyala angaka esingifake kuwona. Ngale nto ukuthi umuntu asuke la athi uyosebenza kanti uyazazi ukuthi kuyokwenza ezinye izinto ey'ngasile lapho. Isifundo-ke lesibali isifundo sokuthi umuntu athembeke kumkakhe athembeke nasey'nganeni zakhe. Futhi angazi noma ngisawuphinde ngikwazi ukukwethemba nje kwala. Futhi angazi ukuthi yini konje engangenza ukuthi ngiphinde ngibone ujabulile ngamehlo ami. Eyi mina ma ngikhathele mina manje. Ya sikuhluphile futhi sikuhluphe kakhulu. Kodwa ngicabanga sekuyisona isikhathi sokuthi uwuthwale lo mthwalo. Ngoba mina ngikhathele ukuthi silale la sijabule. Sivuke la sijabule mase silala asisazwele. Sengikhathele ama-surprises mina. Yini futhi manje sekwenze njani? Baba ngiyazi ukuthi khona uma ungamtshelile kona. Ngicabanga ukuthi sekuyisona isikhathi sokuthi umazise. Yazi ngiyadideka ngempela uma ngicabanga nje ukuthi izinyanga eziwu-9 zonke ngimithi kanti ngikhulela into efana nawe nje kanje. Ukhuluma nami mama? Ngikhuluma nawe. Ngikhuluma ngawe futhi ukuthi engapeleni ngempela ngempela uzimisela ukuthi ungihlaze kuze kube yinini. Sengenzeni mama? Ngokwenzani mama? Besingeke nje sihlale sibuke umabonakude ngaphandle kokuthi sihilizisane. Into engeke izenzeke leyo. Into engeke izenzeke leyo wena usabhizi usahubhana nabafana. Ngikhuluma nje kumanje usubuyelene nobaba kaLangelihle angithi? Ish, yazi ngeke ngize ngimele mina yonke le nto. Ngeke ngize ngimele. Wekhansini ngikhuluma nawe. Uyayibona into engihlale ngikhuluma ngayo Khethiwe? Uyayibona? Ningangifaki nje mina mama. Wena ma uhlulekile nje kakhulu futhi ukhulisa ukhayithile. Izinto azenza la ngaphandle kwayimina ngamahloni ngazo. Isukwazi nje ukuthi ingane yakho uyikhulisa ngayiphi imfundiso njengoba enjena nje. Yazi mina ngiyadideka ukuthi uyihlo wayemthanda ngako ukhansile nje kwakuyini inkinga. Wayemthanda ngoba kuyini? Baba ngatukephi? Ngiyakudinga xhaphashi. Impilo inzima baba kuphileki. Impilo ingifulathele. Abantu engabe bangikhombisa uthando bayangiphaphela baba ngiyakudinga. Ngiyazama ukuzimela xhaphashe kodwa ngiyahluleka mina. Ngiyafuna ukuba ile mbalo owawuthi ngiyo baba kodwa ngiyahluleka. Baba sibonakalise mina. Sibonakalise amandla akho xhaphashe ngiyakudinga. Baba, ngizocela ukhulume kulokhu ngundazi. Kwenzakalani? Ey, yazi mina nkosikazi mina ngiyazi lento eshiwo ubunkosi. Wena bonkosi yini lento ngiyifihle uma wakho? Hawu baba, ngikubonile nje ngesikhathi ade sikhuluma ukuthi kusakhona osakufihlile. Baba uma ngabe sobambelana imfihlo kanje la ekhaya ngeke uze uzakheke lo muzi. Ha, wena wazi yini ngokwakho Musa? Ubona ukuthi ngoba nakho ngikuxolela emacaleni akho, usubona ukuthi ungcono. Bonkosi, uzama ukwenzani? Uzama ukwenzani? Uzama ukungenza mubi emehlweni kama wakho? Cha baba. Wena ususisahorongo yonke lento le. Nabe ngithi ngizama ukubuyisa iy'nsuku zakudala lezi engasenayo inyakanyaka. Lalela lana-ke Bonkosi, yabona inyakanyaka iyohleli ikhona futhi iyingxenye yempilo. Wena nje ongakwenza ukuthi wena uphume endabeni zethu njengengane, uyeke thina noma wakho silungise izinto. Uyangizwa? Okay, ngiyaniswa, ngizwile. Ngoba le ndaba yenu ayinenqubela phambili. Into engizocela siyenze wena Bonkosi, ngicela nihlise umoya. Ngoba kuyimanje sonke amakhanda ethu aphithene ngale nto eyenziwa uJabulile la ekhaya. Ngicela ke sihlaleni phansi sibuyise kahle ingqondo sicabange kabusha. Kulungile ma, ngiyakuzwa. Ngiyaxolisa baba uma ukuthi kubekeke kabi. Kuwukuthi nje nami ngisakhathazwe ile nto kaNokuthula bese uzobuya ngibone. Awudle Phakamani. Naye izolala ungadlile. Yini ngempela inkinga yakho? Alutho yagogo into ezincane nje. Awutshele mina ubuntu ngikayise. Ake kuthe ubona ujabulile ngala kubo ngoba phela kulabo athaphe bena kabathu akamtholi kubona. Unamanga lo mina ngazi kahle ukuthi uyobona ulwandle lapha ezansi. Ngazi ntombi. Oh makhosi. Kwangcono ngamfica nalomfana. Usenzeni ke manje umfana? Cha gogo ungasho ukuthi mhlampe angiwuhloniphi umuzi wakho. Kodwa ke nalomfana kohlonipha umuzi wami. Uyacwaneka nje. Ngingakwephuli nje ulimi mama, ngifisa ukwazi ukuthi ngabe yonke lento imayelana nani ngempela. Imelana nokuthi wena ufike wathandana noKhethiwe. Uyasuka lapho yamala uKhethiwe. Uyothandana noKhansile. Lezi ngane ezami zombili ezandawonye. Kahle kahle nje into ayiqondile nje ukuzoxoxa-xoxa iy'ngane zami nje lapha emzini wami. Ngicela ukuxolisa-ke lapho mama, bengingaqondanga mhlawumbe ukuthi kube khona ukwenzela kodwa le nto noKhanyisile noKhethiwe siyikhulumile futhi bengingaqondile ukuthi Ubungaqondile ukuthini? Ubungaqondile ukuthini? Wenza lento ngoba nakho wazi ukuthi lapha ekhaya ayikho indoda yakhona. Ngifuna wazi-ke mina mfana wami ukuthi njengoba ngikulowa muzi nje mina ngiyindoda ngumfazi. Futhi-ke noPendulo uyabuya esibhedlela. Kuzophela konke lokhu kugcwaneka enikwenza lapha ekhaya nogogo wakho nisebenziseni iy'ngane zami umuthi. Hawu, ungangifaki-ke mina ntombi lami. Akukho umuntu engiwonika umuntu mina angazi ukuthi nje nhlobo yami. Ya Phakamani. Sacela ukubuza ngikhuluma nobani? Ukhuluma noSenzo. Ngila ngaphandle kini. Ngicela uzongibona futhi kuyaphuthuma. Ufuna nike wena kumina manje? Ubuyele nje ukuzoxova impilo yami noKhanyisile, angifuni lutho uhlukana nami phansi. Angithi uyabona ukuthi kuningi kumele sikhulume ngakho. Ngicela uze la sizokhuluma njengamadoda uye kucasha phansi kwedwa besalikwazi lapha. Ayibo. Jabulile. Lwandle! Lwandle! Jabulile kwenzakalani vuka. Ntomkayise. Ufunani kwenze njani ubekwa yini? Akusabaleki ukuthi ngifunani. Kwenzakalani ngawe la indaba lena laphansi? Ngidinga usizo lwakho ntomkayise. Ngilambile ngiphelelwa amandla. Cela ungisize baba. Okay, kulungile. Asingeneni sikhulume ngaphakathi. Ukhona uLwandle ahlahla ngizile kuwena. Akekho ntomkayise cela ungisize bandla ngami. Uma nokuthula akekho yena. Ayibo, Jabulile kwenzakalani isikhwama sakho? Uxoshiwe. Kwenzakalani ngawe? Ntomkayise ngizokutshela yonke into kodwa hayi la. Cela sihambe bandla asiphuthume. Kulungile-ke asambe kodwa angiboni ukuthi uma kuzovuma olayi laphana kodwa kulungile-ke asambe nasixoxeni sihambeni sukuma sukuma Jabulile. Hayibo. Eh baba, hey, ngithe ngengene lapha emotweni nto awuzwa yini? Hey. Sikhulile mfana msungitshebe. Sibona ukuthi agorozela mina wena. Lalela ungakhulumi nje izinto ongahlangene nazo. Ngicela ujede ungibizeleni. Ngicela into eyodwa mfana wami. Khanyisile umangane yami. Yabona ngingawuqedi lo mcebiso wakho ithi nami ngikucacisele lokhu. Ukhanyisile wamkhulisa eyedwa langelihle. Ungekho nompepenyana lezi kete egcwele ibhamshela. Yabona mfana wami, ngicela unganje lapha awazi okwenzeka phansi kwami Khanyisile. Yabona njengamanje ngifuna ukuba yingxenye yempilo yomfana wami kanye nawe Khanyisile. Kodwa ngibona ngathi khona into engiphazamisayo. Yazi nami ngiyafisa ngathi impela ubudlelwane bami noKhanyisile bunganekusasa futhi sihlezi sithokozile. Kanti futhi anginankinga nokuthi uLangelihle angibize ngobaba wakhe. Kodwa ngathi khona okungiphazamisayo. Ya ngibona ngathi uyaphupha-ke la. Yabona ngoba mina nawe sobabili khona okusiphazamisayo. Ake sizame indlela ukuthi sikususe into esiphazamisayo. Yabona-ke uma ngabe usukwazile ukulungisa lokho. Uyongazisa. Mhlawumbe nami ngiyokuthinta futhi uma ngabe izinto zami sezingihambela kahle. Usakhona uma usafuna ukukhuluma ngishiya amagwinya ami lapha endlini. Hayi akukho. Ngathi siqedile. Angingazi kahle lokho. Nokuthula. Nokuthula. Hayibo. Lona dlala umthole. Hayibo Nkosi yami. Ngabe Thixo wami ngehlelwa yini? Hayibo. Awu Thixo Nkosi. Awu Thixo Nkosi ngiza kuwe. Awu Nkosi. Angazi ngabe ngehlelwa yini. Awu mnini mandla wonke. Awu ngisize Thixo ngibhekele uNokuthula la ekhona. Thixo wami uze ungibhekele nolwandle la ekhona Nkosi. Awu ngabe ngiyehlelwa ngabe isijeziso Thixo. Awu Thixo wami ngabe ngijeziselwa engikwenze kujabulile. Awu kodwa Nkulunkulu mnini mandla wonke. Nokuthula. Awu kodwa Nokuthula mntanami. Nokuthula.